wena ntombazane wo. Akusokushiya umfana wami la nje usungena uklewula kweklewula. Mina nokuxoxile. Unasilunge senzile. Namphoje. Belungisile nje ngobani? Ayisekushila indoda yakho le wayijaha. Ngazona. Wahlala impela imali. Vele ubethu uzolanda imali kusho udzala Kulungile. Ngenza iphutha kodwa sengimthanda nongothi ubekwazi lokho. Kunoyedwa wena la. Abantu ukuthi angifonela ngazisa ukuthi ukhosha kanjani. Senze igayi iboss. Hayi wena ntombazane wena. Lalela. Sitshele bani uJeza Bheki njengawe. Ntombazane ngenambeko. Manje kumamaza mina. Akusiwena ntombazane wathi inkosi nathi awusamfoni. Awusamthandi akakwanelisi sonyonya bemakameleka lesokuhle manje wena. Ngempela ehlisa umoya. Sazilile la ekhaya. Hayi imihlolo yami lalela ke mntobadala ake siphumeke masiphume ngifuna ukucacula nezinto ezihlala ngaphandle mina apha njengamanje Ungisi izinto outside ngaphandle mina ungalinge uzungijwayela kabi mina la Animyekene. Sebusuku manje na akulalona ezinye izinto. Ngayazi sana uba mina hayibo Hey. Uzokhina wena ngani? Khaman, lamafutha akho la ufike nawo. Kulungile. Ngiyabonga kakhulu Bontate. Ngiyabonga. Yazi ngibatshela nje ukuthi abalungisa imoto ezohamba ngayo semlazi njalo ngolesihlanu. Manje abangilaleli. Isilibasi sicela ukubonga. Lesiqalo siqalile manje sokuthi umndeni bambisane ngalolu hlobo ezobambisana ngalo. Sihle kakhulu. Ngiyathemba sophinda liqaqane ngelinye ilanga. kwakuhleke Baba. Uyangizwa nje? Untanza akenzi lutho nomakhumalo. Kodwa ikhona indoda abonana nayo. Wemahlobo uthini kumina? Uzama ungitshela ukuthi untungu welihle uneshende elifuna ukumshada futhi. Baba. Kwenze njani kanti? Yini wangiziba nje? Hayi, nkosikazi awunjalo. Ukhona untungu welihle la. Ukhona la endlini. Yini?